Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Ubhutsu kinqa njengebhuzu majiqomane. Kunensizwe engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi ke, "Wemqeqeshi angazi noma kuukhondolo lwakithi kogatsheni okungadlula skate. Kodwa ke nginale ntombi engisanda kuthola uthando olusha nayo. Manje khona izinto engamfihlela zona. Angazazi ngami. Ikakhulukazi indaba yezingane eziningi enginazo kuma ex ami. So wegatsheni mangabe umfihlela wena ucabanga ukuthi ngeke nazi akuthole lokho emva kwesikhathi. So awucabanga ngeke mase ezitholela yena ukuthi kuba njani. Yabo? So enye into ekufanele uyifunde mfowethu, kubalekile ukuthi umuntu uthole umuntu othanda wena njengoba unjalo, not umuntu ozomfihlela ukuthi into ethize ungamtsheli yona. Umuntu kumele umnikeze leyo choice, ungabi unfair. Phela ukuba unfair wena gatsheni lokho okwenza la. Ukuba unfair ngoba awumvezeli into ebalekile kumele ayazi. So ukube wamtshela ukuthi unazi ingane kuma ex akho, well kumele kube ichoice yakho umuntu, either uyahlala noma uyahamba. Yabo, kufanele status sakho if uzazi ukuthi udla amaphilisi, kubalekile ukuthi umuntu umazise ngoba uma ungamazisi you are jeopardizing impilo yakhe, of which angakuvulela necala emva kwesikhathi mangabe esetholile ukuthi umlimazile, because uyosho ukuthi awuzange umvezela, awuzange umtshele wena ukuthi uphila nesifo esithize. Yabo? So thola umuntu umvezele bese kuba uzidecidela yena ukuthi uyaqhubeka ahlale nawe noma uyahamba. Ungabi unfair, because uyathanda uthandi lento omfihlela yona uzozitholela yena, and mangabe sezitholela masezitholela yena ngeke kuze kube mnandi. Yabo? So umuntu umnikeze leyo freedom. Wena phela ufuna umuntu ozokuthanda njengoba unjalo, not umuntu ozohlezi umincile uqosi ama ngayithola into ethize ngoba makayithola kuzoshuka. No, if unazi ingane musu ukuzinyeza ngeingane zakhe, ingane zakhe angithi wena ohamba ulala la, ingane zakho ke lezo. Mele umtshela cha nginazi ingane noma nginayo ingane, bese kuba kuyena ukuthi ke uyahlala noma uyahamba, amnikeze leyo choice umuntu gatsheni nihambe nimithisa gatsheni, ayifuneki leyo nto. Uthi ugatsheni ke umthetho wami ngaqamba amanga ngamabomu izwanje. Uthi ngaqamba amanga ngamabomu kuleyo ndaba. Ngibalekela ukwaliwa futhi ngiyawazi amantombazane ayaba nemibuzo mayelana nokuhlukana nomama bezingane, baphinde babone ubungozi ekuthenini mangakanani amathuba ukuthi nakuye ngizoshiya amathambo ngibese ngidlulela phambili. Njengoba ngisho gatsheni ukuthi isidingo sokuthi umuntu umqambele amanga asikho, because egcineni vele uzothola. So umuntu mazisa if unezingane, if ingane zakho zuthu mtshela ukuthi unezingane ezimbili. If ngisho wathiwa u20 ezakho ingane zakho, umuntu akahlale ngoba ethanda, ungamenzi ukuthi ungamkhohlisi, ungamdayiseli ingulube esakeni. Umuntu akahlale ngoba ethanda, phela nawe ngithi ufuna ukuba nomuntu ngoba ekuthanda. Yabo? Kodwa kugatsheni uyaqhubha ukuthi ke sekwenzekile emqeqeshi ngamithisa manje uvalo lusekuthenini ngizoyiguqula kanjani lenyakanyaka esengiyikhandile, ngoba uzobe eqala ukwazi ekhaya futhi uzobe eqala ukwazi ukuthi nginazo ezinye izingane. Ngingajabula uma ungangichazela ukuveze ku YouTube. Ngiyafisa kube isifundo nakwabanye abakuthokozelayo ukuba yisoka kanje. Ngingajabula nje ungibonise ngabe ngimoshe kephi, ngabe isisoka ebengicabanga ukuthi ngiyasishaya ngabe besinobuhlakani na. Ngiyabonga mfowethu. Wayivala kanjalo kumfowethu. Cha gatsheni isisoko obusishaya besingenabo ubuhlakani. And into engijabulisayo nje la iyodwa ngoba egcineni usuyabona ukuthi lento yenzayo i-wrong, ayilungile ukuthi uhambe umithisa ulala na wonke amantombazane, uhambe wamithisa bese ingane uyishiya kanjalo. Yabo? So phela egcineni umuntu uma ngabe umithisa leyo ngane leyo kuzofanele uyondle. So mangabe seziningi uzozondla kanjani ingane eziningi? Yabo? Egcineni siwenze njani? Usuyishiya kanjalo ingane. Siyahlangana nezingane la, uyayifica intombazane uyayibona yinhle intombazane inesizotha, nansi ingane yakho gatsheni la, inengane yakho ongayondli. Ayizizimbike futhi lezo ingane ezinganakekelwe ubaba bazi, zivele zibe zimbi into ongakazi uyibona. Yini na gatsheni?
yabo. So uyambona nje nawe usisi ukuthi kuba unamandla ukuthi ayoshintsha lengane ngabe ayishintsha. Inina katsheni nihambe nimithisa nishiye kanjalo ingane. So kubalekile mfowethu ukuthi ingqondo isebenzise. Angazi mina ukuthi ngothi umuntu ulala naye so unga-understand yini ukuthi njengoba umchamele nje uzomitha nomuntu. And kubalekile ukuthi nixoxe naye umuntu ukuthi ikhona indlela ayisebenzisayo noma i-method ayisebenzisayo ukuprevent. Asiningi indlela. Kukhona ama-condoms. Awoqala nje ama-condoms ekufanele wasebenzise. Mawuhluleka angazi ukuthi mangabe uhluleka ungabe uhlulwa yini yabo, but akhona ama-condoms khona i-implant le efakwa la kubantu besifazane. Akhona amaphilisi lawo wadla every day lawo ukuthi ungamithi angwazi amagama. Akhona nekuthiwa i-morning after yabo. So uyazi ukuthi wena mangabe ulale nomuntu nangasebenzisa ijazi amathuba amaningi lo muntu njani uzomitha. So why ungavuka mhlambe ekseni nithole leli philisi elingalisebenzisa lokuthi angamithi i-morning after pill. So ama method mfowethu maningi. So kubalekile ukuthi izinto kanjalo nizixoxe nomuntu wakho noma naleyo ntombazane leyo ukuze egcineni phela ungahamba umithisa yabo. Njoba ingane seziningi ngangaka nje katsheni uzozondla ngani lezo ingane. So nje bafowethu angazi njoba vele beshila ugatsheni wathi la angikuveze la ukuze kuzobe isifundo. So ukuba yizo kwaphela kuchaza ukuthi ingqondo kufanele ungayisebenzise. Ingqondo isebenzise ungabi isoka but ekugcineni angithi uyazi ukuthi umuntu mangabe ummithisa leyo ngane kuzofanele uyodla. So wena into ongayenza zama yonke indlela ukuthi umuntu angamithi. If sebenzisa i-condom noma mawuza ukuthi khona okwenzakalile and lo muntu usemathubeni ukuthi angasemithi, make sure ukuthi akamithi. Make sure ukuthi uyalithola lelo philisi ekufanele alithole ngaleso sikhathi yabo, ukuze ungeke uhambe uba nezingane somewhere eziningi. So ugatsheni ubuzile wathi ke lana ke kwenzekile wamithisa la, so ubengenze njani. Mina bengathi kuwena sala usumazisa lo muntu, mazise ukuthi isimo sikanjani, sakuba kuyena ukuthi wenze njani. Mazise ukuthi izingane unazo, umchazele futhi isizathu ukuthi why ungazange umtshele eqaleni. So umtshele nje ukuthi ubusabani ukuthi mhlawumbe uzovele akushiye kanjani. Umtshele mbele isithombeni yonke into njengoba injalo, and then sekuyoba kuyena ukuthi wenze njani. But nje mfowethu I discourage le behavior kanje ukuthi uhambe umithisa ingane uzitshiye kanjalo, because ekugcineni ayibuyiseli leyo mpilo yabo. So ile obaba bakudala babenze njalo, uthothi unezingane eziwu-20 ezinye nje akazazi wakuzazi. Mazifikile izingane la uyazibona awuzazi, but uyazibona zifana naye ezakhe futhi, but akazondli yabo. So I discourage ibehavior kanjalo. Sebenzisa ijazi noma make sure ukuthi lo muntu uyalithola iphilisi elifanele mangabe kade ulale naye. But i-condom futhi ibalekile mangabe kuthiwa iqhumile, you know now ukuthi hayi la iqhumile, because uzoyibona mangabe usuyikhipha uthi hayi iqhumile, and then wenze kufanele ukwenza yabo. And uhambulana nawo wonke abantu labo bamithisa kukubeka engcupheni ukuthi uthole nezinye izifo nje eziningi. So mfowethu njengoba ugatsheni echazile la, wena obuka le video you must be careful. Ungenzi isoka gatsheni. Ukuba isoka akuchaza ukuthi ingqondo kufanele ungayisebenzisi. Isebenzisa ingqondo. Yiba isoka mothanda kuwena ichoice yakho, but ungahamba umithisa yabo. Zivikele ngaso sonke isikhathi, but gatsheni mtshele lo muntu bese kuba isiqomo sakho ukuthi wenze njani. But I discourage gatsheni leyo behavior ukuthi uhambe umithisa la ngaphandle. I hope mfowethu sizakele, and into engijabulisayo ngoba usuyabona ukuthi lento yenzayo ayilungile yabo. So I'm hoping ukuthi uzoshintsha, uzama ukulungisa amaphutha akho, ngoba njengensizwa each and every day phela kumele kube nento nawe osebenzela phezulu kwayo, unesifiso sokuthi ngelinye ilanga iyokuthatha ikubeke somewhere. Kumele kube nento mfowethu okholelwa kuyona njengensizwa. So awuzokwazi ukuhamba umosha isikhathi sakho nabantu besifazane, uhamba uyamithisa igama engaka ngeke uzuyimela yabo. I hope uyangizwa ke mfowethu, sure.